Sanibonani, ngifisa ukukhuluma ngodaba. Khona udaba engangalibhala. Ngiyakhumbula ukuthi asisene page lethu elalikhulu esebalivala. Lolu daba ngangikhuluma ngenyanga yakwaHlabisa eyayithinta abantu besifazane mabezocela usizo kuyona. Ngabhala indaba eziwu2 ngoba ngiyakhumbula ithola lodwa ngalibhala olentokazi yakwaNongoma eyayikade inenkinga ngalenyanga. Kwase kuvela enye intokazi yakhona kwaHlabisa kwaHlabisa le ndawo engamobhe ngasenhlwathi isolated nje ngizoyikhumbula igama layo isigodi. Yavela nayo ukuthi nawe yakuyaya kulenyanga lenyanga yafika yayithintathinta yayikopana kahle kahle lenyanga kubantu besifazane nje ngoba ngisho uma ufike nomama wakho kuthiwa yayizindlela ukuthi lenya isekhona mangicabanga ngoba angikaze ngizwe lutho ngayo. Bathi nje makufike umuntu wesifazane noma bekuthiwa mncane bayahamba nomama wakhe lo muntu wesifazane yayenza iqhinga lenyanga yokuthi lo muntu wesifazane omncane abuye yedwa engasekho umama wakhe. Yayenza nje plan yokuthi lo wesifazane kodwa afune ibuye khona izobuya imkobe. Uthi ke lo sisi lo wakwaNongoma naye waNongoma oSuthu cabanga esuka noNgoma ya kwaHlabisa. Uthi ke yayifika imnika ama date. Uyabona mayibona ukuthi uhamba nomama, mayihamba nomama wakhe lo wesifazane. Ithi yayivele ifike ithi lo kusafanele ngimbhekele izinto zakhe akabuye ngelanga elokuthi ngizomenzela u1 no2 no3 mayisefikile lo muntu wesifazane bese yamkopa ize ithi ezinye zezinto zeinkinga zakhe lo muntu wesifazane izolunga ukuthi le ndoda lenyanga ilale naye. Ngathi khonto yayibhixa la ngaphambili esithweni sawo sangasese mayisifuna ukulala nomuntu wesifazane. Uthi ke lo sisi wagcina esabile kubo ngenxa ukuthi wayengane. Wagcina esabile ukusho kubo ukuthi yazi lenyanga njalo inkinga kumina. Uthi wagcina nje hoshe imfe ngokuya kwakhe kwaNongoma, I mean kwaHlabisa. Wayeze umama wakhona ethethe ukuthi wena ithe inyanga ubobuya ngesikhathi sokuthi wena usabuyi wena. Kusho umama wale ntombazane. Ithi le ntombazane yagcina ke isingasayi kulo babo inyanga noma ethe ayibuye ngayiphi date. Ngenxa ukuthi lo baba wayefika ithintathinta. Ithi ke mayiqhubeka le ntombazane ithi wayithethisa umama wayo. Le ntombazane ayithethisa ithi uthi yazi yagcina yaya futhi lo baba. Wahamba isikhashana lokhu kuya kwayo kulo baba wazogcina afika ilala lo baba. Lo yenyanga. Kuthe wayidlwengula nje literally. Kushuthi uma eqeda ukuyidlwengula yahamba le ntombazane yangabe yathatha isinqumo sokuthi ngeke isabuya ngempela. Yagcina ngamtshenanga futhi umama wayo kuze kube manje. Yagcina ngamtshenanga umama wayo ukuthi yini eyayenza ukuthi lo baba uma ethi ayibuye ngedate ukuthi yona engabuyi. Kade sisiphendula ke insukwini lentokazi esikhuluma ngayo ukuthi kade isiphendula isitshela ukuthi ngicabanga ukuthi abantu asebe bawu4 manje shuthi sidlwengulwe ikhawe ezu4 le ntombazane. Isidlwengulwe ikhawe ezu4 uma ingayibali inyanga shuthi isidlwengulwe kathathu noma isidlwengulwe kwa5 mawusubala nenyanga. Ithi ke
lento lokhu yaqalwa inyanga yasiba ukhondolo angazi ukuthi ngoba angiqala ukubhala ngangabhala ngomunye usisi owadlongula ubhuti wakhe omdala owadlongula ubhuti wakhe owayengazalwa umama wakhe uthi ezalwa ubaba wakhe behlala naye endaweni egcekeni elilodwa so okuthema isedlongulwe lo bhuti wasephinde edlongulwa futhi ngaphandle sedlongulwa nje ngabanye abantu kwaze ucishe kwaze ngoba wawufona kuyena so angazi lento okudlongulwa ukuthi ngoba ngiyambona odlongulayo usuke nalokho kuhalela lokho ukufuna ngoba uyo sikwefuna it is possible ukuthi adlongulela aphinde adlongulela kodwa lo wesifazane osuke kuyiyena odlonguliwe angazi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi kuyena odlonguliwe bese phinde banomkhokho uzophinda adlonguleke futhi ngaphezulu so angazi noma kukhona yini into enjalo ngoba lo sisi ufuna usizo noma kukhona abangamlayela ukuthi hayi wena masuke udlonguliwe kanje lento uyivala kanje lento ukuthi ungadlongulwa lento uyivala kanje mawufuna ukuthi ungabusadlongulwa angazi noma bakhona nabantu abanolwazi ngalokho kodwa nje senguqaphelile ukuthi umuntu mayebe wadlongulwa kanye uyaphindwa futhi adlongulwe aphinde futhi adlongulwe aphinde umnyazo aphindwe ka5 yabo kungakho nanokuthi ugqoke ngendlela yokuheha abafana or something angazi kodwa nje kuyenzeka bengifuna ukuthola kuleyo nto ukuthi kuleyo ndawo ukuthi ukhona inonolwazi ngokuthi kuyenzeka into enjalo maye khona isuswa ngani ubani oyisusayo ngoba ukhona into esizomsiza thank you